Sanibonani, welcome back kwenye i-video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much for finding time in your busy schedule ukuthi ujoine le video. Njengoba ngizokhuluma ke ngoKhuzani Mpungose. Kunodaba engilibonile engathi ke uKhuzani ulushiye ugogo wakhe, something like that, which is sad news. Shame, condolences to uKhuzani nomndeni wakhe. So now ngicabanga ukuthi lolo daba nilibone lapha nakafakaza news nakwezinye indawo, but anyway ngizolucupha ngalana. Bakhuluma ukuthi Khuzani Mpungose announces the passing of his grandmother. Shame, man, poor guy. So Khuzani Mpungose will be laying his grandmother to rest on Thursday. The Maskandi artist announces the passing of his gogo on social media, sharing a lovely snap of himself and gogo wakhe. Kunesithombe njengoba ke ngizosilahlela on my screen. Saka Khuzani nogogo wakhe. Nguyena ke ozile wazo announce ukuthi useshiyo. So a statement was released to confirm the death of the grandmother. It is with a heavy heart that the Mpungose family announces the passing of their loving matriarch ugogo Cagwe, Gogo Cagwe, let's hope we pronounce kahle gama, who was a Maskandi superstar. Khuzani Mpungose's only living grandparent, was the backbone and a core of who he is. After her ailing health, Ugogo took her last breath on the 23rd of December 2024 in front of Khuzani while at home in Nkandla. Wow, so Khuzani shame. KZN, Nkandla ngase KZN, she was his only surviving relative, as after the passing of both his parents, Ugogo Cagwe became both Khuzani's parent and grandparent. Shame, man. So abazali bakaKhuzani badlule emhlabeni. So ugogo besengumama engubaba ekho konke kuKhuzani. Can you imagine now him losing ugogo wakhe obenguyena umzali wakhe? Shame, man, you guys. So ngiyazwa ke estoryini bakhuluma ngokuthi uye wahamba ke ekhona phambi kukaKhuzani. So yeah, shame. Yes, uKhuzani mourns his grandmother. Unfortunately, some of his shows where he is expected to perform this week until Gogo Cagwe is laid to rest will be affected, as he will be unable to make it due to his mourning period. Khuzani and his family would like to thank everyone for their support and their prayers during this difficult time. Shame, Khuzani, condolences. Shame, man, we are very sorry. Kwaze kwakubi ngempela lokho. So kune story lapha ka Facebook ngiyabona ke when I go to Khuzani Mpungose news bakhuluma ukuthi ufihlwe ngesizotha kugogo kaKhuzani King Dlamlezi Mpungose lomncwabo ke obuhanjelwe ke abaculi abaningi kanye nosaziwayo obusekhaya eMandaba. Ubunokuzwana nenjabulo njengoba kuKhuzani echazena ngendlela abakhule ngayo. So kokunye ke lapha ubalule izimfundiso zikagogo okubalwa ukufundisa ukuthanda ukuthandana mhlambe kanye nokufundisa ukuba nenhliziyo enhle. Leli qhawe libe seliveza ke nokuhlekise abaningi ukuthi ugogo Cagwe walithengela iphenti engazi lajabula lingazi lidlozi. Angazi ngifunde kanjani la. Walithengela iphenti engazi lajabula lingazi idlozi, watshelwa ke usisi wakhe ukuthi iphenti waqhubeka waligqoka. Okay. Something like that, you guys. So yeah, man, ngesinye story ngisibona njengoba ke ngibona lapha umncwabo kagogo kaKhuzani. May he so rest in peace bafowethu. Shame, man. Kukhona nje izithombe lapha zomsebenzi womncwabo. Yeah, mina guys, angeke ngikwazi ukuphosta everything. Lapha kuthe sikhalisa ke umndeni nezihlobo ikakhulu kuwe Gawozi Ndlovu kaKhuba Khuzani mfoka Mpungose. Bisikhulile intombi kodwa ibisibani ekhaya uPhole Mpungose. That was someone. Yeah, I think ngalana ke besazisa ke ngokudlula kagogo emhlabeni. Let me see here. Angithathelele ithuba ngilidude emndenini wakaMpungose nasezihlotsheni nakubo bonke abasondelene nozakwethu uKhuzani. Ngike ngaba nethuba lokuhlangana nogogo Cagwe eMandaba. Lo gogo ufana ncamashi nomzali kuKhuba. Unenhlanhla Khuzani ugogo uhambe esekubonile okuningi okuhle okwenzeke empilweni yakho sengathi engalala ngokuthula dudu mfowethu. That is a page Gatsheni Igagu, something like that, because kukuningi bekukhulunywa ke ngokudlula emhlabeni kukagogo kaKhuzani. Ake ngidlulisa amazwi enduduzo lapha kumfowethu esibambe naye la emculweni uKhuzani Ndlamlenze Mpungose.
Ngokuwelwa ke insika ekhaya ugogo wakhe uCagu Sishizolo nokade sekunguye omise ekhaya mfethu akwehlangela ungehliyo phakathi kwekhaya lakaMpungo senginethemba lokuthi uThixo uzonibopha ke ngebhande likamoya anipholisa amanxeba ngokushiwa ugogo ngithi nje dude emndenini esihlobeni nakubangane uNkulunkulu yapha aphinda athathe futhi kathi uNkulunkulu akakwethwesi umthwalo ongaphezulu kwamandla akho qina Khuzani ukhulile kusukela namhlanje lala ngokuthula gogo so ngamazwi enduduzo lana kubangane nezihlobo nakwabanye abaculi abasebenza noKhuzani something like that you guys yeah man laphana ka briefly bethe it was a bleak Christmas for Khuzani after announcing the passing of his last remaining relative Sherman rest in peace ugogo kaKhuzani. So like I said ukuthi ngeke ngikwazi ukuposta ke zonke lezi ithombe zomncwabe and all that. Sherman Khuzani condolences ukwabona guys usele nomzali ongena yena yedwa kuhamba abazali bakhe emhlabeni usale nje nogogo senguyima wakho uba wakho eyini yakho bese nawe uyadlula emhlabeni and ngesikhathi esinje sakhisimusa ama holiday unama bookings na yonke into njengoba bekhuluma lapha ukuthi ke wonke ama bookings kade nayo ade nawo kusho ukuthi ke lapha kuye kwaba khona ukuphazamiseka kwalawo magigi kwazi ukuconcentrate ekubekeni ke ugogo wakhe endlini yakhe yokugcina and all that you guys kusho ukuthi nje mhlambe uzoqala ukusebenza yena ko January ukuya labor fethu ngoba wow. So yeah man asithi dudu emndenini kaKhuzani and all the family members, the friends and the fans. Ngathi bekube ukhisimuso omubi kakhulu when it comes to Khuzani Buffett, but anyways it is what it is. So thank you so much ukuthi ubuke le video ungakhohlwa ukulike nokusubscribe nokushare siphinde sibonane kwenye ezobilandela. Bye.